Oyedwa kubasolwa ungumenzi uke wabudunga umina ngobuyena enkonzweni yendluzula. Esithebeni kuchitheka inhlanzeko yomphefumulo okuyigugu kimi kungidonsela emhlabeni. Nami ngike ngaba msulwa ngaphambi kokusifasa ngamaketangu okuhluleka. Lesi sibazi siwufakazi ngike ngabulwela umina phakathi kwami nomphefumulo ngakhetha umpilo. Cha, akubona uvaka isihe sokucabangela engiyigugu kubo kanti futhi yisifo sokusigqilaza ngomcabango ngomzimba okade wasidela. Nami ngike ngaba msulwa ngisawenza umqondo nginakho vele unkanta uma ngibhunga nami.